Angizange ukuzokhuluma ngebandla elithile, angizange ngizokhuluma ngebandla lami, angizange ngizokhuluma ngey'nto ey'ningi, ngizokhuluma ngempilo yami. Ufunda lapha esikoleni emabangeni aphansi, ngibe nenkinga yokuphathwa ikhanda. Mangizo-reach-a nje o-standard 3, 4, 5 ngoba besisabiza ngama-standard ngalesiya sikhathi, ngaba nempi yekhanda. Leli khanda bengingakwazi ukubuka into emhlophe phambi kwami. Kusho ukuthi ngokucacile angisakwazi ukuvula ibhuku ngoba vele phela exercise book imhlophe. So ngiphethwe leli khanda ngivala amehlo kufanele kuze kuphume isikole ngikanjalo. Mawukuthi leli khanda lizohamba kufanele kube nento engiyikhiphayo ngomlomo. Kusho ukuthi umoya nje ozula la efemelini. Umoya nje okhona efemelini. So ma ubaba nomama behleli ke kuleli bandla ngibuyele lapho. Bahlala ubaba wami ke he's late. So sesisele nomama. Ngithi ngiyabuza kumama, mama ngicela ukubuza. Sinento ekanje empilweni yethu. Unothisani wena ngempilo yena imimoya engathi iyanibopha. So siyambuza kumama, mama kunezinto esizibonayo empilweni. Ikhona yini into oyaziyo mhlambe ekukhuleni eyenzeka ngoba sibuka impilo ingayi phambili. Ebimlandela khona la ibimphushela khona. Kunomuntu oke wakhuluma la kumina wathi yazi lemimoya enithi nilwa nayo. Ayibuyi kakhulu lapha esayidini lenu lasefemelini yeni yakwaSithole. Iqhamuka komalume benu. Noma sithi siyaxoxa nomama uyabona ukuthi okay yes iyiqiniso lento iqhamuka ngapha esayidini la komalume.